Sinolanda. Ungizwe abanye bathi ungizwe. Utata Ndive. To pay the tribute to Inkosi Amadokama ngapha kwethu sefike mina sefike ubaba kaSceli endimeni amabhinga uMaskandi idalo ngakho ke kubalekile ukuthi ekuhlonipheni kwethu uSceli sibonga kakhulu amaciko ayisukumile enza kufanele ngendlela efanele nathi yaqala endaweni esigameko abona akonfirma aphinda sithinda ukuthi sekunakele okukhuzani uProfessor Mandaba kanye nomfowethu eke uTengane sibonile konke lokho amandla omuntu awadliwa kwaZulu iphinde futhi ngibonge amathole funeral ukuthi uMponganala ukhombisile ubuqhawe bakhe bokulandela into kaMaskandi namabhinga sisizwe esifukele kaphansi. I am the president of the Bhinga Nation. I'm going to lead this nation and I'm going to lead this country. Yakala manje. Sikumdeni. Umdeni awututuzele, ututuze nathi, uphinde ututuzele ihlobo, ututuze nabalandeli bomculo. Ilethesi kaSceli ngizosho into eyodwa ngaphambi kokuthi ngithi hamba kahle Dlamini hamba kahle Sebalikhulu. Ngiyakhalela mfowethu Thuthani Mpokantu. uNkulunkulu akukhathe uphile. Ngoba lokho kubona namhlanje wagcina khanda ibhobo lakathi kahle umuntu okhathele bekholweni uThambukoni ngona njalo uProfessor Mamoni nenama uqophama zawumolele lapho utogolo uzokungulume hamba ngini yasoqala. Ashiya home. Ashiya home. uSceli wabukela kuyibhova esaphasa efunde primary. Wafunda ingezo wafunda umculo. University yomculo. Uthema ikhula ephakamisa metatu. Ngokwengezo nangokugqokama. Wabukela futhi umthandeli bongamaqele akufitiwa lokho kanza kwethu. Uma umfana omncane uyabuza emahawini amashinga wafika kanjani. Babuza emahawini wayesethi inkosi yamadokama. Ayeye inkosi yamadokama hey. Lokho ke kumlando omkhulu kakhulu. Sibonga umasipala samsinga ukuvuma neground. Sibonga kakhulu futhi nakuhulumeni wakwaZulu ukuthi afake isandla elekelele. Kodwa ke mina njengomongameli wamabhinga ngoba I'm the president in waiting. Anginawo amandla amaningi kakhulu okwenza izinto ezinkulu engenzeka. Kodwa nathi iflege engamnikeza lona estage uthi yini wenkosi yakhe.
uphukile uyingadi nganakamshini ziyaqala manje engakushaya uDr. Rap uyadiyazela manje uyisigora kunjalo leli flag zocela ukuthi ayilunga lomndeni asondela lithathe liyisymbol yokuthi mina njengomongameli wamabhinga ukube bengiphethe izwe noma benginesikhundla esithize kuhulumeni uSeli ngesigameko ahambe ngaso nokumangala kwethu siyizwe nokusukuma kwenu mabhinga Ningizimu Afrika kwaze kwa inyembezi sezizathela isihlalo sikaZulu safona isilo sathi Matingwane inyembezi engake zani ngathi kuhambe elinye lamankonyana akho bayethu bakhipha ithize enkulu obaba uNyandeni obaba uMhlongo nomfowethu uTrisekon nami noRansantela ubaba Melusizoni ukuba sizokhala emzini wakwaDlamini nasemzini wasemakhuleni ngicela lokho abantu bazi ukuthi umlando womuntu eselele ukhuluma ngaphezulu kokuba ephila uSeli akafani nabanye abantu ayeye Seli ayeye yaqala emlandweni ukuthi kwenzeke into enkulu kangaka ukhale kuze inyembezi zithele isihlalo sisukume sithi nanku umswane boMatingwane gezani izandla senikhale kakhulu nanku umswane boDlamini gezani izandla senikhale kakhulu ngicela oyilunga lomndeni azomukela nanti iflag eliyisymbol yokuthi uSeli if I was the president of this country I was going to give uSeli a state funeral. Ungiyayise zonke intombi zami benginazo baliyelisa umjovo ngathanda yini lento yenzayo soyangibalekela ma ungiyayise zonke intombi zami benginazo baliyelisa umjovo ngathanda yini lento yenzayo soyangibalekela Antuthando lunjani we upalilo uthando aselupalilo uthando Antuthando lunjani uthando lunjani we awuhamba kukaDlamini hamba Seli keso sabekezile akekho wayazi ukuthi ngiyoma phambi kwe-microphone and pay the tribute to the Seli Dlamini umposi eMagokama ngithi osehambile emhlabeni akasabalelwa phunga iphunga lisala nabasele hamba kahle kukaDlamini uNkulunkulu akukhumbule nabakini bakwamukele nengane zakho ikhule kungabi naphunga emndenini kodwa engikufisayo okugcina sengiphetha qala ngibonga kakhulu umbongiswa umfoka ngubani elinsizwa ngalisikhathi sidlala ePlayhouse uSeli uyena wayivunulisile elimshaya ithombe umbongiswa umfoka ngubani into ebaluleke kakhulu leyo bese phinde ukuthi wokuphetha wami ukuthi ngani wethu salinyalelwa ibhovu abadlali nabagidangoma eBhova ligolile afakanye nayo ngicela ukuthi ingasiphindi leyo ngozi it took time for them to recover namanje ngicela abantu abazithanseli basondele einganeni ebeyisebenza noSeli bazoluleke bayikhulise zivuke ziyithithithe ziyithathe zingafika noSeli sivuke ithathe ibrand laSeli sikhule naye ngubani sibonga kakhulu